la ekhale khona ngokuthi kuyenzeka bahole imiholo elinganiselwa ko-600 ngeviki, bekhala ngokuthi babona imboni idlala kakhulu ngabo. Right. Base bekhuluma nangenkulumo kaSihlalo weDurban West uMathula Mkhize, umnumzana uMathula Mkhize, la khona bethi kune video yakhe esirculateayo. Ngiyacabanga ukuthi ivideo ekhuluma ngetraining ababeyenzela o-driver no-sita. Labe bethi khona o-driver akufanele bathethise ama-passenger ekuseni ukuthi ezelani nemali ehlangene. Trainer nje abantu ukuthi ikhasimende liphathwa kanjani. Bathi babona leyo nto icindezela bona njengabashayeli ukuthi ilungelo le-passenger liyaziwa kodwa elika-driver laziwa. Niye nithi u-driver makuthiwa unecala nithi akakhiphe 1,500 noma 1,000 elifunekayo lapho, lithi liqulu icala lelo 1,200 seliphambili lenhlawulo. Kusho ukuthi kusuke sekuqulwa into efile ngoba imali ayibuyele emuva. Umbuzo-ke obukhona, ngiyazi ukuthi awugunyaziwe ukukhulumela imboni, but ngibuza kuwena njengomuntu okhona embonini oyi-owner onemoto, ukuthi kungani o-driver babantu abayibona bengavikelekile bethi bathatha imoto isikofu masithi faneke ifesi mhlambe njengalapha eJimmiston bangabe yu-number 1 eGoli, isuka ngala eJimmiston isuka ngo-11 ebusuku iyobamba ifesi ngale ngoba imoto yokuqala ingaphuma ngo-3 ekuseni isibuya isuka eGoli eJimmiston depending association. Bathi bangena ekuseni intatha ngo-3 bashayise ngo-8 ebusuku bezosebenza 600. Umbuzo-ke uthi embonini nicabanga ukuthi abantu bakithi abanisebenzelayo inini la ningabelungu babo khona niyobona kufanele nikwazi ukubanika isithunzi esibafanele, nibakhokhele imali engabagculisa. Ngiyabonga. Mhlambe Somasha ake ngiqale lana nje kutheni thina abantu ababanikazi beemoto asiyithandi imoto zethu futhi asibathanda abasebenzi bethu. Mhlazane thina sakubona ukubaleka ko-driver, isithunzi so-driver siyobuya ngoba ohamba ngeveni ngoba eshayelelwa u-driver ovuka ekuseni agade imoto yakhe nangakusasa nanini ayikhokhela iziqede. Kodwa vele including myself sibatreat-a njengezinja ngoba sibanikeza ilungelo nenhlonipho yokuthi bawobani. Thina abantu bemboni nobuholi bayo imboni ayikho into obuyazi njengemali esheshayo bube budayisa ngebhizinisi labo. Uyabona uma ungahamba manje uye kuyona yonke imigwaqo ufica kuvinjwa, kuthiwa kuvinjwa o-Uber, kuvinjwa o-Taxify. O-Taxify no-Uber bafika nathi thina abantu bamatekisi abayifikelanga. Namhlanje ngoba sesibonile ukuthi ayisadleki lento esasitshethi sizoyidla yemali esheshayo, sekufuna kumobilize abantu-ke abazofika ngendluzula bezoxosha abantu abaqashwe yithina. Thina sihlulwa ukuthanda abashayeli bethu, sibanikeze isithunzi, sibanikeze inhlonipho ephelele, sibabeke kwi-level efanele njengoba nathi sikwi-level esiyiyo. Noma angithi thina sizazi ukuthi sibakhulu kodwa sikwazi ukubona akwenza abashayeli bethu ukuthi babe bakhulu njengathi. Vele nje mfowethu, noma ngathiwa siyathanda asithande, siyahlonipha asihloniphi, abashayeli bethu abashayelela amakhumbi sibatreat-a njengezinja. ISouth Africa yonke khona into eyake yabakhona yayiseClermont kwakuthiwa uqina mshayeli. Nami ngiyingxenye yokuthi kulwiswane naleyanto, kodwa ekugcineni ngiyabona manje ukuthi umuntu la wayeyibridge lokuthi kuwela abantu abathize ngoba leyanto yayizomdefenda umshayeli wekhumbi, idefende futhi nomnikazi wayimoto uqobo. Kodwa ngoba thina siyalutheka kuvele kuqhamuke nje umuntu ophethe imali othize kuthiwe namhlanje hayi usethike manje hayi imoto zizofaka ophephela phezulu, kwehleke ubuholi buzosilawula ukuthi hayi imoto engasenayo uphephela phezulu ayisezuthelela. Kodwa kukho lekhulunywa khona ngokuthi udriver i-on eliholela udriver u500 aliseze ukuwathola amadiski kuze kukwazi ukuthi kushayele udriver umthetho. Simshayela kanjani udriver umthetho singamproviding into ezibalekile for yena?
kuphinde kuye la masiya kulento yoshintsha akekho umuntu ofike phethe ushintshe eShoprite mayothenga iShoprite yazi ukuthi funa ihlelele kushintsha akusugangwa ngabantu mina mangabe imoto yami isemashumini umsebenzi wami ufuna nginikeze u300 rand um500 rand uhlweza lokuthi izoshintshela abantu noma 1000 ngoba imali yami lezo esuka izobuya akukho la ukuthi makuvulwa khona eboxer ekseni bese kuthiwa hayi wafika ngemali ehlangene 200 uthi njengoba uzothenga isinkwa sosishintsha ngani ukhomba khona ukuthi ibhizinisi lethu uthi nesicimezile kuphinde kuye la somasha lento yokuthi sithembe stipendele kuma passenger mina ngeke mina ngize ngivuma ukuthi emsebenzini engawuphembi ngithi ngingaxoshela udriver wami oqashwe yimi ngoba ngifuna mina ngitshela imoto ngixosha udriver ngoba udriver uthi uxabene nepassenger ukuthi ioffice ekureport kulona ipassenger liphi ngoba lokhu report udriver ioffice likhona udriver manje esichashazwa ipassenger ukuphi la hamba yo reporter khona yini lento yokumeleka imessage nelot why udriver akuthiwa akayo report eoffice lika association wakhe ipassenger li reportwa kuphi mangabe sithi siyawuthanda umsebenzi wethu yini ingacreatiwe leyo nto phekwe into engaka eseyicreatiwe kwaqala ibhizinisi yemboni yini ingabikho ukuthi kuthiwe cha udriver mengaphathekile kahle akaye lapha sonke isikhathi nje kuhleze kuthiwa i-customer lone right noma libheda ngoba nakho uncengo ukuthi ngifuna ligibele imoto zami hayi ngamane bayiyeke mina imoto zami angayigibeli angiyona nje leyo nhlobo leyo mina angikho nje mina esikimini sokuthi funa ngibe ingxenye ukuthi ngiyokhohlisa abantu ngizenze isilima mina ngebhizinisi lami engiligadele umuntu kushuthi kusasa njoba ngine company yama security ngizotshela umuntu obezothenga esitolo ukuthi angisusa security lami emnyango ngibe ngihola ngalo mina nje into engayisho bafowethu noma ngabe ubani olalele osembonini asiyekeni ukuba izidwedwe sidayise ngamsebenzi wethu kuze umsebenzi wethu ube nesithunzi phela nje akekho futhi umuntu engincenga ukuthi akangithande akho ama feelings omuntu engifuna ukwa massage mina ngoba nami ngifuna umuntu ozongikhohlisa uyazi before ngiqhubeka kumnandi kodwa mfokasi kakhani uba ubhuti ngoba uvela udwebe nje mawukhuluma awukhathaleli kuthendwa ukuthi kuhlala kanjani sengoba kuyena ukuthi vele inkinga enginazo angizalwanga nazo inkinga enginazo ngayithola emakhombini so ke anginayo into engizoyihide kuyona ngithi namhlanje sengimsulwa noma namhlanje khona into sezongithanda onami ekhombini akekho futhi nami akekho umuntu engimthanda enginayo ekhombini hayi sizalwa nezinye sikhule nezinye baqinisile babethi siyohamba nezinye insizwa qhamu kwethu wabekisa kweqhawe wabekisa kwesiqhwaga insizwa nje engakweleti imuntu angikho ebuqhwageni kodwa into engiyaziyo ngizoyikhuluma engingayazi ngeke ngiyikhulume mfowethu ngiyayithanda inkulumo yakho uke wavela ngesikhathi esidlule kadulwela amalungelo osomatekisi abanye kwabonakala nalapho ukuthi anihlangene embonini kade ukhalela ukuthi imoto uhulumeni uyanicindezela awufuni kuvuselelwe imithelo nakhona lapho ilona kuphela ibhizinisi lamatekisi la sibona khona uhulumeni ungenelela ugamanxe uhlukumeza abantu abamnyama ngeke ubone kwenzeka ama-trucking ngoba kunabantu bohlanga oluthize akusho ukuthi nakhona ama-challenges awekho kepha nihlukaniswa phakathi nina kuthiwe kunemoto ekufanele zibe nama-permit angazi-ke i-truck permit itholakale kuphi ngiyengibone nje uthenga ayikaze ibe ne-challenge uyabona wemomvu uyabona wesomashi ukube ngumuntu mhlambe ovokhale kakhulu othanda nokulida abantu ungabe ngithi funa ngaphume ngihambe ngiyokwenza inyunyana mina yami nje ezomela abashayeli nabanikazi bekhumba ababuka njengami ukuthi sicindezela ngoba makune-strike sithuma bona odriver bethu ngey'moto zethu ukuthi abahambe beyokhoza idrama la esisuke sithi siyocomplaina khona akekho umuntu othi hayi ngicela behle odriver ngicela ukuyo iy'moto zami ishayelwe ifamily yami sihambeni manje siye embhikishweni
kodwa futhi bona laba futhi esingenamsebenzi nabo akekho alikho i-onel no driver ngathi limkhavile khona ke nje kuthiwa limfake noma kwi-life cover. Alikho i-onel ngathi linaleyo, alikho i-onel cover elifaka udriver walo kwi-medical aid, kodwa liyakwazi ukuthi lithi hayi akadrive imoto esuke ebusuku eGoli akayincenge ezeThekwini mayelala lo muntu eshayisa nemoto efa kodwa ubedakiwe. Mfowethu walibeka iqiniso libhlungu kwabaningi onabo kona kuyasiza ukukhuluma nomuntu osuke engancithezi osuke ezoyibeka nje iqonde inkulumo. Siyabonga kakhulu ngokucacisa kwakho. Nalo ukhetho ngo-August ngizwile kuthiwa nawe kufike kwathiwa siyogadla lapha ya ngizwe abanye bethi kuneslate esihamba noMathula Mkhize for chair. Angazi nawe thu uyabalwa lapha, angazi noma isekela chair noma unobhala yini. Kwase kuthiwa kuneslate esihamba noBaba uZondo ufuna ukubuyela. Angazi ke nihamba nobani. Kuyiqiniso kangakanani lokho kuthiwa uhamba ubuyela nomthetho? Kuyiqiniso kangakanani lokho? Are you contesting ipower yokuphatha imboni kwezamatekisi kwaZulu Natal? Makwenzeka ke uphumelela, ikuphi ushintsho ozoza nalo kubashayeli embonini? Iluphi ushintsho enizoza nalo olungekho kuyona imboni uqobo? Njoba sike sabona nina challenge kokwamadiski nokunye. Osomashi inkulumo yami ethe kuqaleni ngiqala ukukhuluma asikho isikhundla okungibone ngikusona. Usekhona Somashi? Ngikhona abantu abahlupha abaloke beshaya ucingo. Ya, ngithe kuqaleni asikho isikhundla okungithole ngikusona. Ayide politiki noma yini noma iserenki noma yikuphi asikho isikhundla okungibone ngikusona ngoba angikwazi ukuyishintsha mina ngiyokhuluma amanga. Umuntu noma ubani oyibona ukuthi yena uright uthi awaqamba amanga ngizomsupporta ngoba yena uyawazi amanga ayowaqamba. Mina nginawo amanga ngizowaqamba kubantu. Ngicela ningifundise namanga bantu bakithi kuze ngikwazi ukuba right. Wait. Asikho isikhundla engisifunayo noma ubani owina ngiyamhalalisela. Kodwa ngiyamfisa futhi ukuthi engathi ngaba nayo lento ukuthi singabantu sifisani. Ngoba kubhlungu lento yokuthi umuntu abe umholi bese shintshe kube nomholi abe umphathi. Abantu uyabona nje abantu mawuke wathi wabaphatha wangabahola vele usuku ungeke usahamba endleleni. Ngoba abantu bayaholwa abaphathwa. Wait. Umuzi kungena ngomnyango ngoba kusuke wakho uwe. Cha, ngizwa kahle mfowethu ukuthi phela nami ngiyahogela ngempone ezihlaza eziye zibuye seyicoshile. Ngoba ngizwile impela kuthiwa hayi ngiyakuzwa kodwa uthi oyobe sebekiwe ukuthi ubani awunaslate wena. Oyobekwa uyoseka yena as long as nje ezowaqamba kahle amanga aphathe kahle. Kunjalo futhi manje ngabe sazoqhubeka nokwenza nje mina ngolokhu ngame ekuthenini anginelisekile. Iqiniso malingeke libe khona. Hayi ngeke nje libe khona iqiniso ngeke ngize mina ngivume. Angikwazi mina Mbomvu ukushintsha ukuba yimina ngibe uwe ngoba ngikathi sengiuwe ubumina buzosala bubani. Wethu. Cha, hayi uyisoka impela nkunzimalanga. Ngiyakuzwa ulimi lolu ulisebenzisa ngendlela. Awugeji. Into Ngiyabonga. Into leyo. Ngiyabonga Mbomvu. Futhi cha